Ukona malume la ekhaya uthanda ibiya kunathi hayi kodwa siyamthanda malume uthanda ibiya be suku zonke uyaphila ngayo ekuseni uyayivula ebusuku uyayigeda malume uthanda ibiya be uthi impilo ayikho ngaphandle kwayo sithi malume phumula kancane uqinisa phila mfana wami uvuke kuseni angabeki ngisho iti ukala ngekhazi ethile ngempilo yakhe umakhelwane yomazi bathina ngumalume ngekhula box yakhe uyahamba saladini uhlala phansi nabangani bakhe indaba ziba mnandi uma kukhona ubiya uhleka kakhulu aze akhohlwe izinkinga uthi impilo nzima kodwa ubiya uyayilungisa sithi malume uzosiyeka nini uhleka thi ngisazophila nani insuku ziyahamba yena akakugugi uthando lwakhe lusebhiyeni kuphela malume uthanda ibiya ke insuku zonke uyaphila ngayo ekuseni uyayivula ebusuku uyayibheda malume uthanda ibiya kwe uthi impilo ayikho Malume. Hayibo. Yini kwenzenjani malume? Ngiyaboniswa ni. Yini nje lona? Ngibonisa umshana. Yebo mina malume. Hayibo. Umshana wena ubone Rasta nje ngicina ukubona. Malume iRasta ngoba ngifika nje manje ungibonephi? Hayi wena mfana usubhema isango kwenzakalani ngabe usubhema isango? Malume awungiyeke ngalezo zinto lezo ngikhathele mina. Uzukhathale nje ufunani la ungiphazamisa yazi? Bengisabudonsa ubuthongo bami mhlawumbe kuningi kade ngizokwenza la. Malume ngakufonela nje ngoDisemba wangithembisa ukuthi wena unendlu enamagumbi amathathu wangithembisa namathuba omsebenzi. Mathuba omsebenzi? Yebo malume. Awuze nayo, woza nayo. Asambe futhi ungisendlini mina ngikhathele. Uyeke nalento yokuhlala yakho yokuhlala lana ezitolo. Ukuhlala ezitolo. Yini izitolo zangakeni kanje? Ubonze isitolo lesi. Manje nomjani? Iyona indlela usisa kufundise ngayo le ukuthi ungangihloniphi kanje. Hawu malume. Le ndlu sasibanga siwumphakathi lana wena uzothi isitolo. Indlu le ngilala kiyo lana. Awungene lana uye kungibhedela ubeke phansi isikhwama lapha uze la. Ngizokufundisa imithetho yalapha. Umtsizwa kuphila lapha ke ngena lapha ngaphakathi ubeke isikhwama uze la. Ungabulali lapho. Siningi izinto. Uthola into ozohlala kiyo. Hayi umuntu uyalengwa la emhlola phela lengehlelayo hayi ngizokuke ngezinkosi impela hayi umuntu ngathi ukhona iningi ngazokubona kulokho awuze wena lapho ngilinde wena mina angazi usuwenza londle incane kabi ukuthi usungalokhu ugunquza izinto yokuhlala uphuthuma uze la uzongichazela kahle ukuthi into ekubeke lapha ikahle kahle kuyini ngoba usuka le emakhaya empaphalo nje uzofika lana ufike ngani uzochaza lana awusheshe lapha endlini sithi malume uzosiyeka nini uhle athi ngisazophila nani insuku ziyahamba yena akakugugi awu khanazi awu uba athathe phuma naleli kesi uyeke lalela into engifuna uyazi kahle mhlawumbe ngizokunika ama rules la endlini imithetho ngesinto number 1 asilali la endlini lezo emini nje asilali endlini sihlala phandle sonke noma siyahamba siyophanda imali eshiya sezwana lokho Kanjani manje malume? Kanjani wena ufuna ukwenzani ufuna ukuhlala lana emini uyabona endlini ncane kanjani ungahlala uthini kushisa kangaka le ndlu noma kusho ukuthi wena ufuna sishayisane ngequba khona la emini yonke ngeke kwenzeke lokho mshana number 2 awuphikisani nento engishoyo nombono wami ungiphikisa sister sezwa Kanjani manje malume? kanjena number 4 Number 3 ukuthi uyabona iyo lento wena nto yaspeed mhlawumbe yabo akathatha ungihambela phambili lalela number 4 siyageza ulala ungagezile la sezwana ubani uthe manje angigezi mina malume hayi kanti ucansa ngazi ngawo
ukuthi kade ngagcina ekhaya ngiyalazi udaba lapho ufuna wenzelani wena uyeqisa insuku kanjani manje malume? mshana nawe bona ayikho into kumele mhlawumbe ngize ngiyichaze lana mshana kodwa-ke asiyele mntakasisi kungazi kube ngathi kuthi akube njani kukhona into ede ngiyicabanga mshanami okuzomele isheshe yenzeke lana ukuthi mshana ngoba uthi usudicide ukuthi uzofuna amathuba lapho umsebenzi uzohlala lapha uzomele kube khona abangani batholayo ngoba phela umalume uqonyiwe angithi lapha bakhona nje baningi bazoloku beshintshana ngaphandle uma ufuna ukulala phandle Uyakhuluma-ke malume. ngaphandle uma ufuna ukulala phandle ungalala kodwa singaxoxisana ngokuyalini mshana ngoba ulibona libalele linjena uma ungangitholela nasi isithando sami esinye awungabe kunzile mshana. Kanjani malume ngoba ngifika nje ngize kuwena wena ungithembisa umsebenzi anginalutho kwamanje nami ngithembele kuwena ukuthi ngizofikela kuwena la ungiphathe kahle ngize ngithole umsebenzi. Hayi kodwa mshana ngeke ukuthi usuke empaphali bangelide kanje wanqamla amazwi awakusasele ngisho nje hawu Malume kwayona le mali malume ngigibele ngayo mina ngize ngifike la bengiyibolekile ngoba ngithemba ukuthi ngizofika ngifice wena la phambili. Manje awusho-ke into enjengama-CV uzobukhambisa ngani uzogibela ngani ofeso uzokwenze njani bengenzela ukuthi angithi umalume wakho ula leyo mali leyo ekhona khona ngizoyenza sende siphindaphindekile wena okwakho ungathatha lamasente sihambe sizobuya ukwazi ukuthola nokudla endlini lapha nini la hayi uzokhona vele ukudla sothi ucobe lapha nesikweni nginsizwa lana kumele wazi ukuthi insizwa iphila kanjani malume ngoba ukusuka kwami lena phela impaphale ngisuka khona bengithembe wena nami ukuthi khona uzofika unginike khona. Khona ngafisa izwe kahle lento lena angithi usufike kumalume wakho manje ngoba nje ngomalume wakho sikanje nodadewenu esinesisodwa lento isicawutsha ngoyena ifisela wena mina engifisela wena ngiyafisa nami ukuthi ube la empilweni wena mshana ngena lapha endlini ithathe lapha esikhwameni sakho ngiyazi mshana ngeke ukuthi akho ngisho iphepha libomvu nje sizobuya senze yonke into ngena lapha mfana wami angcono umuntu usezokuthi unganyaza kancane sashisa nayo Yebo. Asambeke malume kodwa imali yokugcina ke leyo usungidisayo na ke manje wazi ukuthi mayiphela sengiveke wena. Kuleka mshana ukhona uthini ngaphethe nanyaziwa nto ngiyrazendala lana kodwa khona uthini ngaphethe uzosifana wena kumele yabona noma kumele ngidede ngomntana abona ngoba sengidina Impilo ayikho ngaphandle kwayo sithi malume umula kancane uthi ngisaphila mfana wami uvuka kuseni angabeki ngisho itiye uqala ngethasi uthi lena impilo yakhe umakhelwane uyamazi bathi nangu malume ngekula box yakho hamba sitalatini hlala phansi nabangani bakhe nabashita noma kukhona uphiya aha ukhuluma naye impela ngikhuluma nobani mina hawu sisi cha phela sisi sabantu abayila awulezi incingo ziyalahleka sisi zishintsha njalo manje inamba sisabanazo awufikile umshana ubhabula ukhona nangilana ngihleli naye hawu usekhulile bakithi hawu ukhona lapha uyatanasa lapha na utholile nginabangani hawu sethole nabangani abasho yonke into ihamba kahle sisi hawu ngane kababa uyazi ke nje leyo mali leyo ngizoyigcina imali ensisi 500 hayi uzomqhuba uzokwazi ukuthi enze ama CV egibele ngisho ngoba hayi amathuba vele maningi ngayo uzoqashwa njengekudala ungakhathazeki sisi hayi usengaphandle ngizomtshela ukuthi ade ufonile ngizokhonzela kuyena baba imntakama ngiyakuthanda ezwa yebo ngishile nje athi awuhambe 5000 awuhambe ngishile mntanami awungishile nje yithi amajongo madoda ha azi
Hey, usami angaze ngibe happy kanjena empilweni. Yabona bathi empilweni ungakuvumeli ukuthi ube mdaka njengeyinkinga zakho. Kubone lonke ukuthi wena manje impilo yakhe kanjani. Buka nje umuntu akasizwe usengenzeleni. Isimanga sento phela lesi. 500 nje uqhamuka nje uswa. Ovlokho umshaya. Wemshaya. Wena babuli mshana. Uqhamuka kunini ukubheka ngumemeza. Oh, malume. Wajabula kangaka kwenze njani? Nayizolo silale singadlile. Yini khona nosukutholile? Wemshana. Yabona babe ngibiza unyakanyaka ngoba ngiyabanyakazisa. Akugcini ukunyakazisa abafazi kuphela, nginyakazisa kwasana. Wena mshana hlubula le mvunulo ifake ngenhla. Ufake enye imvunulo lapha na. Sihambe. Kukhona la ngifuna ukukusa njalo malume. Hlubula mshana, umalume wakho lo uyaluma manje. Sheshe. Angifuni uxoxela usisi into esizenza ngapha yezwa. Angiyeza malume. Shesha wena. Silindiwe la siyakhona. Into engizokwenzela yona la uzicathulo nti. Yu! Asengilapho malume. Nekonto engizokwenzela yona lapha. Sebesishintile malume ngomsebenzi. Hayi khuleka. Khuleka khona ade ngikhuluma nabo lapha. Kungenzeka nje uqale kuleli sonto leli. Kungenzeka uqale kuleli sonto. Kahle malume. Beka lapha endlini. Ngenzeka uqale kuleli sonto leli. Nivale malume. Hayi. Baba abantu bangazi lana. Basaba bayabangibona ngishaya abantu ababezama ukuzotshontsha amanzi. Uyashaya futhi. Awu, uzimalanga. Awu malume ngabuye. Yebo lethi njani? Siyaphila, ngibane ngisakhona ukukufonela. Ngikubikele ngihambe kahle lapha, hayi ngimtholile nomalume. Hayi ngimtholile impela ngihambe kahle kakhulu, hayi angikakubona kubi. Indlala nje sasiphethe la. Angezwa? Into anini le olethe? Hawu malume. Hawu ngisho malume ekusene evuke happy kangaka. Akaze ngitshele lutho nje ngimfice ehleli la eminyango ePorisha icathulo zakhe ejabule ngayitshela ukuthi ke mina mhlambe khona sengitholele khona. Akekho usaphumile manje akakabuyi. Yes, malume. Malume. Maze ngathakwa kamnandi. Mshana. Yehona mshana. Hey. Mshana. Mshana. Hola mshana. Mshana. Wait, it's the kids next door. Oh, Mshana. Malume. Ufuna ukuthatha wenza lento Yini malume? le ngibonayo ukuthi ade wenza yona. Hayi, yashisa. Mshana mani mshana shisa kanjani ilanga nofasileni lapha nani nangu. Mshana lento engaze ngenze mina nami. Hayi, yashisa. Kuye lento ngaze wena mshana uyayenza wena.
Wamshana uyabona nje umuyisulu usula ngani wamshana mshana mfana wenzile mshana lendlu lena mengibiza nabadala ngibiza abaphathi isebesewe lendlu lena mina ngiwini kushuthi ebholeni nongenqakho mengipeja ngiwini ingenqakho uxolo malume mshana lalela ngiyakudikela mshana ngicela uze la ukuyeleka uqala endlini phuma ukuyela wenzela phuma Echachombeni siyaphila noma kunzima usha amadream noma kunzima usha amayihle mbeze ebusuku kodwa kusasa sivuka siqine futhi echachombeni lakhona sikhula khona amabodle